Kuze kube phakade, Baba wethu ongcwele. We give you the praise, oh Father, in the name of Jesus. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Uyinkosi, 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 uyinkosi. Emini, Baba wethu ongcwele, uphakeme, Nkulunkulu wethu ongcwele. Umile njalo, ungusomandla, unguNkulunkulu othembekileyo. Awunasithunzi nasimo sakuphenduka. Baba wethu ongcwele, we give you the praise, oh Father, oh Father. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bayede Nkosi. Bayede Nkulunkulu wethu ongcwele. Umuhle kakhulu Baba wethu ongcwele. Akekho njengawe phansi emhlabeni, phezulu ezulwini. Igama lakho lethenjwa amazulu, Baba wethu ongcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We give you the praise, oh Father. Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Angithi bazalwane, protocol observed. Hallelujah. Because of time. Hallelujah. Angibingelele kakhulu baba engekho umpostoli benomama egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Amen. Ngingomncane nje bazalwane, ngiyathanda ukubonga leli thuba bazalwane. It's an humbling opportunity. Hallelujah. At the same time ijoke elikhulu. Hallelujah. But siyamkholwa uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Usipho sakhe bazalwane igama isibongo kwaMpungose, ngivela la endaweni yaseNtendeka, ngizalwa ubaba ukhipha cash. Hallelujah. Awu, amen. Hallelujah. Oh Jesus. Ngisindisiwe bazalwane, uJesu ngiyamthanda kakhulu. Hallelujah. Muhle empilweni yami. Amen. Hallelujah. Lento yokusindiswa bazalwane iyona nto futhi enye engithobisa kakhulu. Ngiyaye ngithi mangiqalaza mfundisi uManqele, mangibheka where I come from, bese ngiyibuza ukuthi mina Nkosi yini le bengiyideserve ukuba ngithole umusa wakho. Hallelujah. Yini le mina Nkosi obuyibone kimi ukuthi kuthiwa mina sengathiwa ngumntwana wasemazulwini. Hallelujah. Ngiyamthanda uJesu. Ngicela bazalwane sifunde the book of John chapter 19, so funda amavesi amathathu, 25, 26 and 27. Hallelujah. John chapter 19 from verse 25. Kepha kwakumi ngasesiphambanweni sikaJesu unina kanye nodadewabo kanina uMaria. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane, ngicela ningibambela nje okuncane ukuthi umama mayifunda kukhona umama. Hallelujah. Kube khona usisi kamama. Amen. Ngicela umama ngiqhubekele. Kepha kwakumi ngasesiphambanweni sikaJesu unina kanye nodadewabo kanina uMaria umkaCleopas noMaria Magdalene. Hallelujah. Verse number 26. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, "Mame, bheka indodana yakho." Wayesethi kumfundi, "Bheka unyoko." Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. Hallelujah. Amen. La sifunda khona bazalwane. Amen bazalwane. IBhayibheli malikhuluma lithi uJesu esesiphambanweni. Hallelujah. Bekumile eduze kwakhe kukhona umama wakhe. Alibongwe igama lenkosi. Ngicela bazalwane ngepho amen ngikhuthaze. Hallelujah. Hallelujah. Mfundisi uButhelezi, ngizokhuluma nje imizuzu embalwa, yonke leya mesele ngikupha yona. Hallelujah. Hallelujah. So la sifunda khona bazalwane, uyabhala uJohn umpostoli ukhuluma ngale ndaba uJesu sesiphambanweni. Hallelujah. Amen. Uma sesiphambanweni lithi iBhayibheli bekunabantu ebebeseduzane nesiphambano. Malibala lithi bekukhona umama wakhe, number 1. Number 2 bekukhona usisi kamama wakhe. Number, oh Jesus, hallelujah. Bekukhona umamncane kaJesu. Hallelujah. Number 3 bekukhona uMary, unkosikazi kaCleopas. 4 bekukhona uMary uMagdalena. Number 5 bese kuba khona lo mfundi okuthiwa mfundi bheka umama. Hallelujah. Phambi kukaJesu khona abantu abahlanu. Kodwa masifunda iBhayibheli, ngiyacela umama angifundele uverse number 26. 26. Hallelujah. Kuthe uJesu ebona unina. Hallelujah. Nomfundi amthandayo bemi ngakhona. Amen ma. So into esiyithola la ukuthi abantu abaphambi kwesiphambano bahlanu. Kodwa ebantwini abahlanu uJesu ubona abantu ababili. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Abantu bamile bonke bahlanu kodwa uJesu mayevula amehlo. Hallelujah. Abantu ababonayo bawu2. uMary umama wakhe bese bona nalomfundi amthandayo. Bese lithi iBhayibheli makukhuluma lithi mame bheka indodana. Alibongwe igama lenkosi. Ngamanye amagama kuyenzeka sisendlini kaNkuluNkulu. Alibongwe igama lenkosi. Sikhona siphelele kodwa uNkulunkulu mayeqalaza abone ukuthi ngibona othile othila ngimboni. Amen bazalwane. iBhayibheli malikhuluma uJesu uke wafundisa ngecoin elahleke endlini. Alibongwe igama lenkosi. Ngamanye amagama le coin ingaphakathi nedinki ingayibonakali. Inkinga ilahlekile yethi ngaphakathi endlini. Alibongwe igama lenkosi. uJesu uqala uzokhuluma ngoba esebona okuthile because uJesu uqala abone bese yakhuluma. uHagari isigqilakazi sikaSara sifike sazalela uAbraham indodana uIshmael. Wathi uSara mesebona wathi akuhambe konke nesigqila sakhona. Ngesikhathi ebaxosha alibongwe igama lenkosi. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli uSarai ngesizathu sokuthi uAbraham wabanikeza into encane yokuthi basurvive endleleni. Yathi mayiphela wathatha umntwana because wayesaba ukumbona efele ezandleni zakhe. Wambeka ngasesihlahleni. Yizwa uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uthi ngizwile. Alibongwe igama lenkosi. Akezwa ukukhala kukaHagar isizathu sisodwa. The position uHagar amekuyo angeke khone ukubonwa noma ukuziwa uNkulunkulu. uNkulunkulu uzwa ingane ekhala esihlahleni because the position ekuyona yenza uNkulunkulu akhona ukubona. And God spoke. uNkulunkulu ufika ama-Israyeli athi ehlupheka eGibhithe. Wehla wathi Mose ngibonile wathi ngizwile. Wayethi ngibonile. Alibongwe igama lenkosi. Ngakho ngehlile. Because uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma engakubonanga. Vela kuJehova. Vela kuNkulunkulu. Hallelujah. Vela kuSomandla. Alibongwe igama lenkosi. Habuka ugone endlini. Amen bazalwane. Ufunda futhi iBhayibheli lithi mame bheka indodana, ndodana bheka umama. Ezwini lokuqala mawulifunda ubaba thu umhlaba, baba bathethelele. Elesibili umuntu uthu uNkulunkulu uzungikhumbula. Elesithathu umuntu uthu umuntu. Hallelujah. In other words, uJesu ufike wababona ukuthi the vertical relationship is sorted. Kwasho ukuthi manje the horizontal relationship ayikho. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. iBhayibheli lithi uJesu maye manje eqala ekhuluma uthi umyalo okuyiwona wona ubothanda uNkulunkulu wakho akagcini lapho. Uthi owesibili ubothanda umakhelwane wakho. Alibongwe igama lenkosi. Ngamanye amagama uJesu ubezoletha iunity kuKristu kubaze ngoba bebabona ukuthi bayamthanda yebo kodwa inkinga isekutheni abadlelani kahle. Hallelujah. Hallelujah. Unity in Christ. Hallelujah. Igama lenkosi. Number 3. Kuthiwa mama ebheka indodana. Ndodana bheka umama. Ngamanye amagama la kunomuntu omdala kunomuntu omncane. Hallelujah. And umuntu omncane uyamdinga omdala nomdala uyamdinga omncane. Hallelujah. Amen. Bazalwane ngomgqibelo. Angazomile umgqibelo yini? I think inomgqibelo. Ngisekhaya ngivula ukhozi. Futhi ba interviewer omunye umdlali webhola wayedlala kudala. Kube kuthiwa khona ubaba uMthimkhulu mhlawumbe bezongifakazela. Ngoba sifisa ngibazi ukuthi ebholeni bangena yini. Hallelujah. Kuthiwa uNtokozo Sikhakhane wakwadlala eDynamos ngicabanga kwiKaizer wake waye. Uma bem-interviewer kuthiwa why abantu abasha abadlala ibhola ku-PSL singababoni beqhubekela phambili. Waphendula uNtokozo wathi, uyazi mina ngisamncane ngisuka kwiDynamos ngiya kwiKaizer.